Sanibonani babukeli be Transformation Live. Well ke si live nalapha ku TikTok u MC Menzisto. So onenhlanhla uzokwazi ukusibuka ngala nangala. Bafowethu, kune ngiyazi ukuthi angaze ngikhulume ngayo la ku YouTube. I've been getting calls, abanye bethi, "Hey, manje awuphawule ngodaba lika Gugu, uGugu Dlamini." Khona insizwa kuthiwa uGugu Dlamini, leyo baba nje nentshebe. Sizokhuluma ngeinkabi, khona bathanda ukuthi sikhulume ngeinkabi la. Khona insizwa eke yavela nje kakhulu la kuma social media and all those lapha ku YouTube, I mean ko TikTok, Facebook, ekuthiwa uGugu Dlamini. Ngiyakhumbula ukuthi leya nsizwa ngesikhathi iqala ukuvela, ngangibhizi-ke ngelanga eyaqala ukutrenda ngalo. Angisazi ngangenzani, but angikaze ngithole nesikhathi sokungena ku-WhatsApp, ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngangingapha ngase, I think ngangise-Vryheid, Nquthu. So uma ngingena ebusuku ku-WhatsApp, cani kwase ngabo 10 11, ngafica mhlambe almost 50 abantu abangisendela amavidiyo kaGugu, ubaba uGugu Dlamini lo oboshelwe icala le-rape, lo odonsa ulife ngecala le-rape. Cabanga ukuthi nalibona, niyalwazi udaba lwakhe vele, kade ningithinta nithi angiphawule ngalo. Uma ngingena ku WhatsApp, ey, ngifica uWhatsApp ugcwele ngendlela eyisimanga. Mina ku WhatsApp wami uyagcwala kakhulu, uma ukuthi nje ukuzithumelela udaba uthola ngathi awuphendu uphendulwa, ngenxa ukuthi angiphathi ke makuthiwa ngiyadriver, mhlawumbe ngisuke eThekwini ngiza la, vele ngifuna ngize kuyithinta ngoba kungeneki nje na ku WhatsApp. So uma usuka, I mean, uma ngifika ngingena ku WhatsApp, ngibona abantu abaningi bangithumelela udaba, amavidiyo. Qale ngibuke, ngibuke, uma ngibuka le video, hawu, ishuthiwe nangu lo baba uyavela, uthi, "Hayi, hayi, mina nguGugu Dlamini ekhakuse Eastern Cape, ngigwetshele rape." Uyabuza ke lo shuthayo ukuthi manje uzizwa kanjani, uyekukhona nokuyisola okukhona ngenxa yesenzo sakho, nani nani. Uthi ke lo baba, "Ayakukho ukuyisola kumina ngoba icala ngilenzanga." "Hawu, awulenzanga?" "Ehe." "Awu, sunesikhathi singakanani la?" "Ngiluthu, ngafika ngo-2009." Kusho ukuthi wagwetshwa ngo-2009. Usiyadlula kuya komunye ubaba futhi, uyafika uyabuza, uyafika uyabuza, uyafika uyabuza futhi kulo baba ukuthi, hawu, ubaba ubani igama nesibongo? Esholo yababa, "Uboshelweni?" Ethi, "Ngiboshelwe rape." "Ugwetshwe ini?" Angisazi noma naye wathi ugwetshwe ulife yini. "Wafika nini?" Washo. "Kunjani ukuyisola ngecala owale?" Uthi ke lo baba, hayi, oh, uyabuza ukuthi kodwa ke walenza lona icala? Uyavuma ke lo wesibili ukuthi, "Hayi, ngalenza icala." Wayesedlulisa ke lo mlayezo awudlulisayo wokuthi uyacela ukuthi abantu besilisa behloniphe abantu besifazane, nani nani nani. So a lot of people ke babengifonela ke, "Hey, manje Cebekhulu, ake nisize lo baba, uGugu lo nawu lapha, uthi manje lo baba icala kalenzanga." A lot of people, abanye sebengabangani bami khona la ngenxa ukuthi sabonana ku Facebook, ngikhuluma ngazo indaba zasejele. They are like brothers and sisters, sindawonye manje. Bayasi abanye ngixoxa noma nginenkinga, ngike ngifonele, "Hey, yazi phela nginenkinga engibhekene nawo la." Nabo futhi mabe nenkinga bangifonela. So saza sazana nje khona la, sikhuluma indaba zasejele, but yibo ke ababengifonela, nabanye ke ngingabazi abafuna nje inamba yami, bathi, "Hayi no, ake sicinge emsebenzini," into bangithumelele. Into engayishoyo kubona akuyona leyo ababeyilindele, akuyona le abantu ababeyilindele engayishoyo. Uma umuntu ungakhumbuli kahle, kodwa into engayishoyo ile ngihlala ngisho la ku Facebook ngejele. Bathi mabengishayela abantu abaningi bethi akusiza ubaba uDlamini. Ngithi mina, "Yini indaba nithi akusiza ubaba uDlamini?" Bathi, "Hayi, manje icala kalenzanga, uboshelwe ubani." Ngithi, "Yini indaba nithi uboshelwe ubani ubaba uDlamini nje obesho nje?" Bathi, "Hayi, ngani ushilo kuyivideo." Ngithi mina, hayi man, uma ukusho kwakhe kuyivideo kusho ukuthini ukusho kwakhe kuyivideo? Ngoba ngihlale nginitshena mina ukuthi ejele, ejele nje, mhlawumbe angiqale ngokuthi lapha la eMondlo kunomseshi, ngicela ukungamusho ngoba abantu abangathanda ukushiwo lapha. Kunomseshi owumngani wami la eMondlo, ongilandela kakhulu, ungilandela kakhulu kulezi zinto ze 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 lezi zinto esikhuluma la. Uthi wayekade enze criminology lapha, what is called this criminology or yini lento yoku lama studies, kodwa are related kwi correctional services and all those things. Wayenza zona lizofunda. Uthi utheme seqedile, wayesethola umsebenzi, wayosebenza ejele, wasebenza uku-assess iziboshwa. Angithi mawuboshiwe, mugwetshwa, usuka ne-judgment yakho, uye enkantolo, uye esenkantolo esho ukuthi nezithupha, enezithupha zakho, uyongena ejele. Befika ejele bekwenze le, uqale uhlaliswe kwi-isolation, usazo-assesswa, ucheck izifo. Ngangayichaza lento ukuthi mawufika nje ejele awuvele ufike ungene nje ufakwe insizweni ezinye, uhlala noma u3 days or 4 days, uhlezi kwi-isolation, ngaphandle mawusuka kwelinye ijele uya kwelinye. Kodwa mawufika nje ejele, ufika kuwukuthi kade ugwetshwa, uyaye u-assesswe, ucheck ucheck ucheckwe isisindo sakho ukuthi usinda, i-weight, ucheckwe izifo, nani nani, ucheckwe yonke leyo nto, u-assess, ubuze necala ukuthi kodwa icala walenza yini, lenzeka kanjani, kwakwenze njani ekhaya, khona bani, yabo, zonke lezo zinto. Unazo inamba zasekhaya, uyaxhumana nabasekhaya, wayithola ni-bail noma nje ubugwetshwa nje kade ulokhu usesitokisini, njalo njalo, yonke lesengangayichaza lento. So wayenza lowo msebenzi ke lo mseshi engikhuluma ngaye. Uthi mayenza lo msebenzi, uthi mhlambe eziboshwe eziwu50, hayi hayi phela ukuthi uzenza ngosuku yini, awuzenzi ngosuku, mhlambe ngosuku wenza 2 or 1. Uthi lo mseshi eziboshwe eziwu50 ayezenzisa ama ayezenzisa ama assessments, ay owaye assessa, uthi mhlambe sisodwa isiboshwe savuma ukuthi icala lisenzile, sisodwa isiboshwe savuma ukuthi hayi, icala ngilenzile. Uthi eyilento yamhlupha lento, wayesethatha, wayesebhala ireport, waya kumphathi wakhe, umphathi omkhulu. Wafika wathi, "Hey, yazi mphathi, kukhona into engangiphethe kahle, kukhona into ekufanele siyenze. Angazi noma bese nike nayenza nanoku, ngoba ngiyafika mina la emsebenzini, nginesikhashana impela ngifikile, ngisemusha noma senginesikhashana, kodwa I still regard myself as umuntu omusha compared to you guys. Kunento engihluphayo la, iboshwa ziboshelwe ubala, especially iboshelwe amacala e-rape, ziboshelwe ubala. Manje angazi singayisiza kanjani." Uthi kumphathi, mayitshela lo mseshi ngithi umngano, uthi umphathi, "Yindaba uthi iboshwa iboshelwe ubala?" Uthi lo wathi, uthi bese phendula umseshi lona mayibuza umphathi wakhe ukuthi yindaba uthi iboshwa ziboshelwe ubala, uthi lona, "Ngase ngiphendula ngithi, hayi, uyazi, zonke iboshwa engiyi-assessayo, uma zingichazela, especially ezama-rape, zonke mfethu aziwenzanga la macala, zonke aziwenzanga, zithi aziwenzanga." Uthi umphathi wavela wathi, "Eyifuseka, angiyeke, hamba, hamba, hamba wenza umsebenzi wena, khohlwa ziboshwa." Uthi yamgulisa lento ukuthi umphathi lento uyithatha kancane, ukuthi umphathi lento uyithatha kancane lento, kodwa iboshwa ngapha iboshela ubala. Uthi yangigulisa lento. Uthi ngithe mase ngimdala ejele, ngahamba ngahamba, ngathola, ngithe sengimdala ngabona ukuthi umphathi wayeqinisile, iboshwa suke iqamba amanga masithi amacala aziwenzanga, zisuke ziqambela amanga. Mayesefundile naye ngaphakathi, wabona ibehavior yeziboshwa. So ke ecaleni likababa lo Gugu, ngangibabuza abantu, ngithi mina, "Yindaba nithi uGugu akalenzanga icala?" Bethi abantu, "Hayi, nangu seshilo nje." Ngithi mina, "Hayi, musana ukuthatha ngani, nganitshena, musana ukuthatha into eyishiwe isiboshwa kuphela. Akufanele uthathe into eshiwe isiboshwa. Iyodwa into okufanele uyithathe esiboshweni." Funa ubuke ama transcript ukuthi sagwetshwa kanjani enkantolo. Bathi abantu hayi yeka lokho, bakhona nabangakubo abamaziyo ukuthi asebechazile ku TikTok ukuthi ngempela lo yababa wakhwela uzungu nani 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 nani. Well ke angikuphiki konke lokho. Angazi noma ngizoyichaza kahle lento ngoba angifuni abantu bethi angithatha ihlangothi mina kulento, ukuthi angazi ngizoyichaza, angazi le ndlela engizochaza ngayo noma ngizoyichaza kahle yini. Abanye ke babethi bakhona abangakubo kaGugu, abangakubo wakhe, abasemndenini asebephawulile ukuthi lo baba waboshelwa ubala, so siyacela nimsize nani nani nani. Asiqale la ingane zakwethu. Mina kunina ngathi ejele icala le rape iboshwa zilivume, alivunwa ngisho ithikithi lomuntu oboshelwe rape liyafihlwa, ziyalifihla ithikithi iboshwe, ziyalifihla uma sekwaziwa ukuthi siboshwe. Zimbalwa kakhulu, mhlambe out of 100 zimbili iboshwe ivuma ukuthi zaboshelwe rape. Nakhona isuke ivuma ngoba angithi iboshwa phela ejele, njengoba ngangihlale ngichazela ukuthi akekho umuntu ongekho ejele. Wena nje lapho ekhaya uma ungahluboshwa ejele uzomfica umuntu wangakini ozokwazi isitori sakho ukuthi ngempela icala walenza noma I mean uzofica umuntu wangakini ozokwazi ukuthi wena uboshelwe rape, bese kuba nzima ukuthi uyiphike lelo cala ukuthi hayi mina ngiboshelwe rape. Letha lona ukuthi wayenza yini. Iboshwa ifihla ukuthi ziboshelwe i-rape, ziyakufihla lokho ukuthi ziboshelwe i-rape njengoba zilapha nje iboshelwe i-rape. Letha lona ukuthi walenza yini noma ulenzanga. Ukuthi nje uboshelwe i-rape ziyakufihla iboshwa lokho. Usifica isiboshwa sikhuluma ngenkunzi, sikhuluma ngebhamu ukuthi hey manje sona sasiba lento. Ngihlale ngisho nje, ngihlale ngisho, sengiyayiphinda. Usifica sikhuluma ngokuthi sona saba size sikhombe ngisho isibazi, umuntu akhonje isibashasha kusona umphakathi, ethi inhlamvu yahamba la. Kukhona insizwa engangakhuluma ngayo nje eyangapha komtuba esasazi thina ukuthi iyiphoyisa, yayishile la yakwaMthembu, yayishile la, sasazi thina ukuthi iyiphoyisa. Ngangihlala naye eNcome enumber 2 emaximum, e-section B, sahlala enumber 2. Yayishile la ixoxa nje ithi hey yabona, hey eh yabona nje mangiphuma la ngeke vele ngisaba yiphoyisa yabo, kanti ayikazi beyiphoyisa, ayikazi beyipho, ayazi nawo ihlalizwe ezinye ixo iboshwa ixoxa ezingamaphoyisa zixoxa ukuthi ephoyiseni ubugebengu bakhona benziwa kanjani, all those things. Ubaba lo uGugu njoba agwetshwa noma ngabe ubanike omunye, uma nje usuke ungaphakathi ejele ugwetshiwe, kusuke kunezathu, kusuke kunobufakazi obushoyo ukuthi wena leli cala ulenzile. Noma ngabe kuthiwa waqanjelwa amanga-ke, noma ngabe kuthiwa waqanjelwa amanga, umndeni wahlangana ngawe wakubopha wenza, kodwa kusuke kunezathu enkantolo ezenze ukuthi ijaji noma imantshi noma amajaji ahlalele lelo cala lakho abe convinced ukuthi wena leli cala walenza, bese uyagwetshwa noma ngabe waboshela ubala. Ziningi insizwa engihlale ngikhuluma ngazo, ngithi mina zagwetshwa amacala engawenzanga, zagwetshwa amacala ezazingekho ngisho enzeka, kodwa namhlanje idonsa ulife ejele, zihlezi singaphakathi, ziningi. Kodwa noma ngabe kunjalo, kusuke kunobufakazi obusuke bubekwe phambi kwejaji la laba convinced ijaji ukuthi icala lenzile. Umshushisi wakwazi uku-interpret umthetho, wawuhumusha waba in favor ye wa favor yena umthetho kahle, wawuhumusha nje kahle, laba convinced ijaji ukuthi, ngoba phela ijaji mali kugweba noma imantshi mayigweba ayiveli nje ukugwebe, icaphuna imithetho, icaphuna igatshana ku-Criminal Procedure Act, icaphuna igatshana eyibona ukuthi lobu bufakazi lobu njengoba sebuka nje sebanele ukuthi ngaku-find guilty wena. Ukuthi one, imantshi isuke ingekho, imantshi yayikade ingekho kwenzeka icala, umshushisi wayekade engekho kwenzeka icala, ummeli wakho wayekade engekho kwenzeka icala, i-clerk of court yayikade ingekho kwenzeka icala, utolika, in fact bonke laba bantu abasuke bethethe icala lakhe enkantolo bonke babengekho kwenzeka icala. Ukuthi kwenzakalani esigamekweni la kwakwenzeka khona icala bazokuthola la, ukuthi kwenzakalani bazokuthola la. enkantolo. Bonke basuke be lento ngihlale ngiyichaza. So njengoba umuntu esuke egwetshiwe nje njengaye uGugu, kusuke kunezathu ezibekwe la phambi kwenkantolo ezisuke zenza ukuthi zimgwebe. Ukuthi zikhandiwe noma ziyizo noma kunezathu ezisuke zibekwe phambi kwenkantolo ezenza ukuthi inkantolo ayiveli imgwebe umuntu. Futhi inkantolo phela ayenzi njengathi. That is why ngisho ungathatha abantu abawu-10 million uyobabeka lapha enkantolo bephakamisa ingqwembe bethi usibani bani akangayitholi ibheyili, usibani bani akabolele ejele, besivele imdedele inkantolo ngoba inendaba nalezi. Inkantolo ibuka umthetho, i-apply umthetho, ibona ukuthi olokhu nalokhu kuyahlangana njengoba echaza umshushisi, noma mayibona ukuthi umshushisi uyehluleka, nangu umuntu ochaza kahle ummeli, ebesithatha lokho kukammeli ichaze futhi ukuthi umshushisi uhlulekile la, ummeli umbhithile la, ngaleyo ndlela ngiyamdedela lo muntu ngebheyili, or ngaleyo ndlela ngiyamdedela lo muntu akanacala. Ngake ngayichaza phambilini lezi zinto. So uma kunomuntu ogwetshiwe noma yena engathi akalenzanga icala, abeke ngendlela yakhe kuze kufakaze ngisho abangakubo, singavamisi ukukuthatha lokho. Thina sothatha lokho kusuke kumgwebise enkantolo. Ngabhala ipost ngiqala nje ukuphawula ngodaba likaGugu, ngabhala ipost kuFacebook ngibatshena ukuthi hayi, mina ngisho ukuthi uGugu akalenzanga icala noma ulenzile, kodwa engiyaye ngikusho kunina ukuthi ningayithathi into ephuma emlonyeni esiboshwa injengoba injalo bese niphila ngayo. Ningakwenzi lokho, especially isiboshwe esiboshwe icala le rape, ngoba liyaphikwa icala le rape, liyaphikwa. So ke ngase ngithi into ekufanele siyithathe odabeni kaGugu ukuthi uGugu wagwetshiswa yini phela, ukuthi uGugu iziphi izathu ezenza ukuthi agwetshwe. Enye into engifisa ukuyichaza ilento ye DNA. Enkantolo iyakugweba icala le rape, liyakugweba icala le rape, likusacaza ngo life i DNA ingekho, kodwa ubufakazi obusuke bukhona phambi kwenkantolo busho ukuthi wena ulenzile icala le rape. I DNA ingekho nje liyakugweba icala le rape, likusacaza ngo life futhi. So ningami nge DNA kuphela, ningasho futhi ukuthi umuntu hayi i DNA wagwetshwa kanjani i DNA ingekho. Ha kwakunobufakazi obabuphambi kwenkantolo bagweba umuntu, ilokho ekufuna nidile nidile nakho. So ke ngathi mangibachazela abantu kanjalo bangithuka ke kuFacebook. Wele ke kuFacebook phela khona yonke into, so kukhona ngisho kufana nasejele kuFacebook. Yabo nje endlini yasejele uma ungena, exactly audience yakhona ifana ne-audience yaku-Facebook. Kukhona ama-politicians, kukhona abangasiwona ama-politicians, kukhona abangazi lutho, kukhona abaziyo, kukhona iy'fundiswa, kukhona iy'fundiswa kodwa lezi ey'ngazi lutho, kukhona khona izazi ey'ngafundi, khona yonke into. So uma ukhuluma something vele abanye bazoyibuka ngendlela engafani. Ngiyaye ngifunde kakhulu ke mina incwadi i-Animal Farm. I-Animal Farm mina sengiyazi ngekhanda. I can tell you Animal Farm from chapter 1 to chapter 12 ngingazange ngibuke lutho phansi, ngikutshela ukuthi isilwane esithize sasiphila kanje, isilwane esithize kwenzeka ini from. So i-Animal Farm mawukuthi niyaye niyifunde, iphethe ukucabanga kwabantu okwehlukene, abahlukene nangendlela abantu abacabanga ngayo. So ke kunjalo na ku Facebook, singabantu asicabanga ngendlela ezifanayo, so sine izinto eziningi esibuka ngendlela ezifanayo. So ngathi mangiyichaza lento ku Facebook, hayi bangithuka abanye, bathi hayi wena uzenza ukuthi wazi kakhulu, ubaba uGugu nje kusho ukuthi awumthandanga, nani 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 nani. Ngase ngiyayithulela, ngiphinda ngaphawula ngaleyo nto ngoba ngabona ukuthi ngizoyithukanisa nalabantu kungenasidingo. Kuthe makuhamba kwavela ukuthi kwakwaba nemihlangano nani nani eyabanjwa ngokwemndenini kaGugu, kwavela nengane, yathi ingane hayi lo baba wangidlwengula mina, wayefaka ngemuva engifake ngaphambili, kwavela nabantu abaningi nje. Ngase ngibona mina ukuthi ubaba uGugu into yakhe izoba nzima, ngoba into ebingakhipha ubaba uGugu ejele kuphela ukuthi ingane le okuthiwa wayidlwengula kube ukuthi iyona eshoyo ukuthi mina lo baba akaze yenze lutho, ebesihamba kuyobhala i-affidavit emaphoyiseni, ibese ithathwa ke lo affidavit inikezwe abameli beyiprocesse kahle, belifaka udaba enkantolo, luhlalelwe enkantolo, kube ukuthi liyalungiswa. Ileyo indlela Eyayingakhipha ubaba uGugu, kodwa ngoba nengane yathi ingane hayi ungidlwengulile nani nani, hawu, ngavele ngabona ukuthi ayisekho ke lento. Noma ngabe ke kuthiwa ingane lento eyayisho yayisithishiwe, noma ngabe kuthiwa yayisithishiwe, kodwa the mere fact ukuthi ingane ithi hayi, lo baba wangidlwengula, kusho ukuthi ngeke ikwazi phela ukubhala i-affidavit yemaphoyiseni iyothi lo baba wangidlwengulanga, ngeke ikwazi. So lento akusiyinto isiboshwa nje mazivela noma abe yisiphi. Kade ngayisho lokho, ngaqala ukuyisho ngo-2020 la ku-YouTube. Uma kuvela isiboshwa nje sithi hayi, mina ngiboshelwe icala, ngilenzanga icala, ungasina ungayinaki leyo, ungaze nje ukhushukele ushukela uthi hawu, sibani bani icala kalenza. You go to ama transcript and everything, nibone ukuthi wagwetshwa yini, ngoba kusuke kunezizathu ezimgwebile umuntu nje mase mayesejele, kusuke kunezizathu ezimgwebile. Bakhona ke abanye, which are very few, othola ukuthi izathu zakhona ayibanga zinhle noma ayibanga bikho fair. Ngake ngakhuluma ngensizwa kaMusi engayibhalela i-appeal ejele, eyayidonsa ulife yaphuma, eyayiphazamisekile ekhanda. Ingabanye babantu abagwetshwa ngezathu engekho fair. Kusho ukuthi imantshi angazi ukuthi apply muphi umthetho, ngoba lo yamfo wafika wathuka enkantolo, wathuka wathuka nemantshi. Ngangachaza la, wathuka nemantshi ethi zenza ngcono mayibuza ukuthi wena ngithi wena usibani bani, ethi yena ngathi nibophe bani nina. Ngangachaza lelo daba. So ngamanye ama cases afana nalawo uthola ukuthi abantu bagwetshwe ngendlela engekho emthethweni. Kukhona ke lento abanye abantu abangayazi leyo ukuthi uma mina ngiboshiwe, mina as MC Menzisto, ebese kutholakala ukuthi hayi bo, uyazi lo muntu lo njengoba eboshiwe akuyena owenza icala, sebetholakele abantu abenza icala. Abantu vele beyitshela ukuthi mina ke njengoba sebetholakele abantu abenza icala, noma sekuvelile obunye ubufakazi obu undisputed, ubufakazi obu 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 prove beyond reasonable doubt ukuthi ngempela labantu balenza icala, bese becabanga ukuthi ngizophuma ngakusasa. Mina ayikho into enjalo. Mina mangigwetshiwe nje, ebese namhlanje njengoba kuwumhla ka mhla ba namhla, njengoba ku April manje, April 6, ngoba kumhla ka 6 April, bese kutholakala ukuthi abantu abenza icala naba sebetholakele ngaphandle, akusimina engenza icala. Akukhona ukuthi kusasa sengizophuma ngomhla ka7 ngoba sebetholakele abantu, sengizophuma ngomhla ka7. Le nto yasejele complicated, ungaphela ngisho u3 years. Uhlale echaza lo mfo lo owaboshwa, owabushe owaboshela ukubulala uShabalala lapha eLindelani, ubani kambe igama lakhe, uMbopho, uhlale echaza ukuthi yena ubufakazi bokuthi akusiyo wenza icala bafika namhlanje, kodwa waze waphela how many years, 2 years, I think 3 years, elokhu ehleze ejele, kodwa ubufakazi obuthi icala kalenzanga sebuse emaphoyiseni, sebuse izinkantolo, sekubashushisa, kodwa kwaphela angazi noma 3 years. Uma uzo kuzotholakala ubufakazi bokuthi wena icala ulenzanga, uyaphela no 3 years, ngisho 2 years uyaphela. Hayi ukuthi wena usuzophuma. Lento yaseyinkantolo nje ine iyanyanyisa kakhulu, imidati yakhona izinyanyise. Kufana noma wenze appeal, kuze kube ngcono, kodwa makusuke kuyi-order eqhamuka enkantolo. Uyabona nje, uma wenze i-appeal, uye namhlanje enkantolo, njengoba kuwu-10 manje kuyoshaya u-10, nifike ningene enkantolo, kuthiwe waqa waqa waqa, bese ethi amajaji wena siyakukhipha kuleli cala, ulenzanga icala. Awuphumi khona lapho, uhambe ekhaya, ubuyele ejele la kade ukhona, uyolindela ifax ezosuka enkantolo, incwadi, written letter ezosuka enkantolo iye kuleli jele okulona, eshoyo ukuthi mkhipheni usibani bani, bese kuyima bayakukhipha. Uyaphela no 6 days, no 2 weeks uyaphela, incwadi esuka enkantolo ingakafiki ejele. Kodwa kwabanye iyafika, uyasuka enkantolo namhlanje, ifike ngakusasa incwadi kusikhona, bese iyadedelwa. So nje lento yezinkantolo kufanele sibuye si, mina nje ulwazi lwami sengilithuthukisile, sengifunde eziningi kakhulu izincwadi ze-law about izinkantolo. Ngifuna i-Criminal Procedure Act, sengiyifunde yonke. Wele ke phela ngeke ngikwazi ukuyi-interpreta ngoba angifundeli lo, kodwa I studied, ngafika ngapha, yabo nje, ukuthanda kwami law, ukuthanda kwami law ngaqala khona enkantolo. Ngangingakafu, ngangingakayi ngisho ngoye, ngangingakayi ngisho ngoye, ngoba ngathi mangibona izinto ezenzeka enkantolo mhla ngiboshwa 2008, ngabona ukuthi yazi ezinye izinto umuntu ade engazazi, kodwa ngaqala ngayifunda. That is why ngathi mangifika eNcome, ngafike ngaregister isifundo ku matric level, i-mercantile law. I-mercantile law ikufundisa about business law, criminal law and all those things. Ngayifunda, ngayiphasa, ngayiregister, ngayiphasa. Ku-matric wami nje ikhona i-mercantile law, ikhona i-history. Lezo zinto ngangiyifundela mina, khothisha wami phambi kwami, ngayifunda nje ngenxa yokuthi mina-ke ejele, njengoba ngihlale ngichaza ukuthi ngangiphila ngokufunda. So ziningi izinto thina esingazazi ey'thinta umthetho, ziningi kakhulu. Futhi-ke eyi, ukuthi abantu ba-Facebook ngeke uba-address mana, abanye basuke bephuma eceleni kakhulu. Kodwa nje lokho engingakusho ngoba bugugu ukuthi lento yama social media nani nani, ukuthi ibuye idukise iqiniso. Kodwa ngoba ngihlale ngichaza ukuthi isiboshwa siyaliphika icala le rape, noma ngabe kuthiwa usithemba kangakanani leso, uthi mawusibuka, uyabo, lapha ejele kuneziboshwe ezisontayo, ezinye sezingamaNazaretha, ezinye sezisindisiwe, ezinye sithi masiyophaka ziyashumayela ngapha. Masiphumile phandle, sasithi masiphume phandle sisenza ama exercise, si exercise lapha eBhene Plus, othi ilanga zishumayele, zishumayele, hayi indaba yokuganga. 2 weeks zishu iBhayibheli sezilazi from A up to Z. 3 weeks uzosibona leso siboshwa, hayi hayi, nanoma 3, ngakusasa kade sishumayela namhlanje, ngakusasa uzothi uhlezi nje endlini, nizothi, "Hawu, naba beshawe office, nabi ziboshwe imbili ziyashawa e-office." Hawu, manje niyalunguza, kushawa sona lesi sibo sathi sishumayela, esazi iBhayibheli from A up to Z, kushawa sona nesinye, kuthiwa sesibhebhelisi lesi sathi sishumayela, kuthiwa sesibhebhelisi sibona uvela ukukhathala ube udaka. Hawu, mawuthi uyalandela, hayi, i28 phela leli, so lifike lahlaba, athi athi lihlaba lethi siboshwe ebusuku, so babanjwa, so sebeshayelwa lokho ke. So in fact lapha ejele unga ubuso nje beyiboshwa bungakudeceive, bungakukhohlisi. Ubuso bayiboshwa bu right mabuzokhohlisa laba eyisuke ifuna ukuthi kujolwe nabo. Ngoba enye into engayibukayo ngabantu abangaphakathi, bayathandeka. Ngangabuka eMbumbulu, sisemcimbini eMbumbulu wawuhlelwe uDCS, siseMbumbulu siyogida ingoma siziboshwa. Hey, inqwaba yezinamba esabuya nazo lapha zeyintombi, zilethela zona intombi. Ukhuluma, wawukhuluma kanye entombini, uyabona, kwakunethende elikhulu, kwakukhona ngisho uDr Dlomo lapho, wayese ungqongqoshe wani wezempilo eKZN, ngiyakhumbula. But that was 20, I think it was 2013 or 2014, if I'm not mistaken. Sise uhlelo lwaliphethwe uNgizwe, wayesesokhozini at the time, ngiyacabanga ukuthi wayesesokhozini uNgizwe, laliphethwe uNgizwe uhlelo. Sigida ingoma, kwakhona ijele laseMpangeni iqala kabusha, kukhona iNcome, kukhona iVaterfar, kukhona namanye amajele. So zingasithandi intombi, zithi mazisibuka, ngoba uma nihleze hall niziboshwa, nisuke nine row yinodwa, ijele laseqala busha ngaphambili, iNcome, kanjalo kanjalo, sigadwe ngamaphoyisa, bese kuba umphakathi la emaceleni. Ngangibuka indlela umphakathi wawusithanda ngayo, wawunele ungathi nje entombini, wawuthi nje entombini, uthi bese uthi ufuna inamba, ivele ibhale ngokukhulu ukushesha intombi inamba, ilethe. Zafika ubuthaphuthapha eNcome intombi zaseMbumbulu zizosibona. Cabanga mawusuka eMbumbulu uya eNcome ukuthi ibanga elingakanani, usuka nje eMbumbulu uya eNcome. So umuntu oboshiwe mambuka, angiphathi, angithi uvele laba abantu uvele ubathande bengashongo lutho, bengashongo ukuthi baboshelweni. Mayeseke wathi futhi uboshelwa amahhala, kuvele kube worse kakhulu. Mayeke wathi nje, "Ngiboshelwe icala engaliboshelwa, ngilenzanga," kuvele kube worse kakhulu. Uvele umdabukele, umenze yonke into. So kulula ukuthi umuntu uma ethi icala kalenzanga bese nikholwa nomphakathi, nenza ihula balloon, nithi akasizwe nani nani. There is only one thing ongasiza ngayo umuntu oboshiwe. Ngeke umsize ngokuthi abangakubo bathini, ngeke umsize. Mina nje, uma ungaya ngakithi uyobuza ukuthi icala ngalenza yini ngakithi nje, futhi ubuza ukuthi kodwa uMC icala nje obayeboshiwe walenzani, khona bazokutshela, hawu wasukelwa, hawu wasukelwa. Khona bazokutshela, hawu bani yena, hawu walenza, awubani, ngangekho kodwa nje ngiyazi ukuthi walenza, yabona. So akusebenzi kakhulu lokho. Inkantolo ayithathi yonke leyo nto, akusebenzi, akusizi umuntu futhi, yabo. So akusizi umuntu. So yilokho ke ngichaza ngecala lika Gugu, ukuthi asingakuthathi lokho akushoyo yena, kodwa asicinge enkantolo ukuthi icala lathethwa kanjani nanokuthi iziphi izathu ezamgwebayo. Futhi noma ngabe kuthiwa i-DNA yayingekho, singacabanga ukuthi lelo cala ngaliwina kalula. Futhi phela mase kuyiwa kwi-appeal, mhlawumbe nakho okugcina ngifuna ukubalula, uma u-appeala, ufaka isicelo se-appeal, usually kunezinsizwa ezazithi mayigwetshwa zigwetshwa. Angithi enkantolo vele icala sokuliphika ukuthi awulenzanga. Enkantolo nje uyaliphika icala ukuthi hayi, awulenzanga, uyaliphika nje enkantolo, liyaphikwa nje icala. Uliphika icala uze uyogwetshwa, kodwa ubufakazi obusuke bubekiwe kube yibona ukuthi igwetshwa. Weli ke, weli kabanye balivuma icala enkantolo, kodwa ubufakazi obusuke bubekiwe enkantolo ibona ukuthi gwetshwa. Noma ungaliphika icala, kodwa ubufakazi busuke buthi bona gwetshwa wena, bese uyagwetshwa. Then mawusugwetshiwe, mawusungaphakathi ejele, bese uthi, hayi, leli cala lingihlulile, bengithi ngiyaliphika kanje, kodwa lona ngalenza, kodwa lona ngalenza, lona lingihlulile, ngalenza kanje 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 kanje, uyabona. Noma usufonelana nabanye abantu bangaphandle, ubachazela ukuthi icala walenza. Omunye futhi uyayithi mayesegwetshiwe ebese chaza ukuthi, yazi bafethu, leli icala elingigwebile, yazi angilenzanga ngempela, angilenzanga ngempela ngempela. Ebese kuba nezinye izinto oyivezayo ongayivezanga enkantolo. Mhlawumbe enkantolo ubonile ukuthi lento mangiyiveza izongigwebisa, izosuka ingifake ecaleni, kodwa khona icala ngempela ngempela ngilenzanga. Bese mawufonela emakhaya ubatshela ukuthi icala ulenza kanje kanje, bese laba abantu becabanga ukuthi wena leyo nto entsha izongena mawusuyo uyokwenza i-appeal. Lutho, kwi-appeal awungabusalalela enye into eseceleni. Kwi-appeal kubukwa ama-trans ukuthi icala lithethwe kanjani kwi-regional court, icala lithethwe kanjani kwi-high court le ekugwebile. Akuthathwe enye into eseceleni, kuthathwa kubukwa khona lokhu okwakuvele kugwebisile, ukuthi khona ke ke kwakugweba kahle. Into efike yenziwe ngabameli maselise i-High Court of Appeal icala ukuthi basuke befike bezama uku-interpret umthetho the very same way ngendlela abayi-interprete ngayo kuyimantshi lekugwebile, kodwa basuke benethemba lokuthi kulamajaji azoyizwa le ndlela esizama uku-interpreta ngayo umthetho, yabo nje. Mina, thina ecaleni lethu, mhla kufe ulomuntu esamboshelwayo, umphakathi wangakubo wasuka ngaki ngakubo wazohlasela ngasemakhaya. Ngenhlanhla kwaficakala ukuthi bonke abantu bangakithi base bebalekile. Udabhazi nje wasuka azohlasela ngakithi. Kwakukhona insizwa, umfo kaNkosi ogibile ngasekho, kukhona wonke umuntu wadabhaza ongamcabanga, ngoba umfo waButhelezi nje, uMangisi lo wena kakhulu, wayengekho ke. Ingazi ukuthi yena wayekhuza yena, ngoba vele phela ngo ngaliza ikhathi uMangisi abanye ke bamazi ukuthi, hey, uyadubula, isidlova, nani nani. Uyayithulela nje loya baba, udlame nje into angasayifuni. Balwa kakhulu laba. Wayekhuza ke yena ethi, hayi, yekani ukuhlasela kwaCebekhulu. Futhi ke nathi sasisenobhuti wethu lapha kwakuthiwa uSosobala, wayesekhona ngesikhathi kwenzeka icala. Wayesho kahle, wayeseGoli-ke. Kwathi makuthiwa nansi impi kaDabhazi iyaphuma, wathi, hhayi, ziyingane lezo, ngeke ingenze, ngeke isenze lutho thina. Mazike zakubulala, mazike zakukhona umuntu ezimthintayo nje lapha emakhaya, funeza wabafonela futhi wabatshena, wathi, hey, Njengoba nizohlasela nje, fune nazi ukuthi uma kukhona umuntu enizofike nimbulale lapha emakhaya, fune nazi ukuthi impi siqale phansi ke futhi izoqa ezoqala ke njengamanje kuzobe yimpi eningazange niyibone ngisho emadala dudeni. Wathi uDabhazi wathi mawufika thina sakhipha umndeni yethu kwaCebekhulu, wakhipha izinkomo ezu-6 nezimbuzi ezu-6, wathengwa ibhokisi, kwathengwa nokudla, konke ukudla komngcwabo kwathengwa yithi, kwathengwa bakwaCebekhulu, kwayongcwatshwa kwaNgcobo kwaDabhazi kubo kamufi. Kodwa lokho enkantolo asikuvezanga ngoba ummeli wathi uma niveza lokho ukuthi kukhishwe iy'nkomo eziwu-6 ney'mbuzi eziwu-6, nizobe nikhomba ukuthi icala niyalivuma, niyalazi, kanti njengoba niliphika nje akufanele kube nikuveze. Asikuvezanga lokho. Kwathi noma sesifuna ukukuveza, sesenze i-appeal, sesigwetshiwe, sesifuna ukukuveza-ke manje, sesithathe omunye ummeli-ke, sesikwi-appeal, wathi lo mmeli, "Hhayi, le nto ngeke isebenze ngoba aniyiveza, ayikho la, so ngeke isebenze, ngeke kuvele nje, ayikho la kuma-transcript." Uyabona? So ubufakazi obusha kwi-appeal abusebenzi kuze kusebenze the concrete evidence, njengokuthi ingane ithi, ingane, "Hayi, lo akangidlwengulanga mina, lo umama wathi angiqamba amanga," kanje kanje kanje, uyabona? Kodwa futhi leyo concrete evidence, let's say nje ingane ithi usibani bani akangidlwengulanga mina, inkantolo ngeke ivele ifike ikuthathe nje fast lokho, ngoba iyazi inkantolo ukuthi le ngane isikhulile, kungenzeka ukuthi umndeni kalo kamdlwenguli usuhambe waya kule ngane, wafike wathi, "Wena sizokuthengela i-iPhone, sizokuthengela ukuthi nokuthi nokuthi, thani lo muntu akakudlungu, thani uma wa mhlawumbe umama usuwashona," nani nani, bese umndeni uthi, "Thani lo akakudlwengulanga." Uthola ukuthi mhlawumbe i-DNA ikhona kulelo case, noma ingane ngathi lo akangidlwengulanga, but makhona DNA ngeke bemdedele lo ngoba naye affidavit, akuwona wonke ama affidavit aphasayo enkantolo. Ingane ngasho ukuthi mina lo akangidlwengulanga, if befike beyichithe enkantolo lo affidavit leyo. So it's complicated le lento yenkantolo. Ingakho ngiyaye ngithi mina uma ukwaboshwa nje usuke unebhadi elinzima kabi, hawu, usuke unebhadi elinzima kabi. Ngisanda kuthola nanalento ye-criminal record. Lento ye-criminal record ayisuki. Abanye ke mangisho njalo bathi, "Hayi, kufanele u-apply i-presidential pardon, iyenzeka, iyasuka ngoba ujustice osuke sephethe." Ayisuki le yanto. Ngikhuluma ngento esengi ayisuki le yanto. Well, ukukhuluma nokwenza akufani. Ezinye izinto siyayikhuluma at a distance, kodwa uma usuzenza zenze. Yabona nje lento ye-criminal record ayisuki nje nhlobo sidalo. So usuke unebhadi uma kuthiwa une-criminal record, ngaphandle ke mawenze amacala amancane angekho ku schedule 6, noma uboshiwe wangagwetshwa, kuyakwazi ukuthi igcine kukhanselekile. Kodwa nje uma ugwetshiwe, wadonsa isikhathi ejele ngecala eliku schedule 6, hawa, isuku leyanto ufanayo nje, ayisuki inhlobo sidalo. Mayisukile usuke unenhlahla ngaze isuke injani, ayisuka suki nje. So bengithi angichaze nje ngaleyo nto ngoba abanye ngeze ukuthi abaphatheki kahle mangichaza ngodaba lika baba uGugu, ukuthi awukwazi ukuthatha into eshiwo, bathi abantu, "Hayi, nabangakubo bakhona sebefakazile." Yabona, ngithi mina still awukwazi ukuthatha into eshiwo ngabangakubo. Thatha into eyashiwo enkantolo, eyagwebisa umuntu enkantolo, ngoba the only thing, the only time la khona ungasiza khona umuntu ogwetshiwe ukuthi aphume ejele is to rebut the evidence yamgwebayo. Other than that, akukho okunye. Bafuthu, siyabonga kakhulu, thank you.